Ezinye zezincomo eziqhamuke kule ngqungquthela ebibandakanya amaphoyisa amazwe ehlukene eAfrika ukuthi kumele wonke amaphoyisa ezomhloli kulesi sifunda ekwazi ukucobelelana ngolwazi lwezindlela ezinzulu azisebenzisayo ukulwa nobugebengu emazweni awo. Ukhomishana wamaphoyisa kuleli uthi inkinga enkulu njengamanje ukuthi izifunda azulisabalalisi ulwazi ezilisebenzisayo lokulwa nobugebengu. Let's stand together and fight this scourge of crime across the globe, across Africa, and continuously share intelligence, not only with your next door neighbor, but let's share intelligence with one another so that we can be able to fight this scourge of crime. Kule ngqungquthela kuphakanyiswe nokuthi kuthuthukiswe ukusetshenziswa kwezobuchwepheshe ukulwa nobugebengu bese kucijwa namaphoyisa ngamakhono okusebenzisa lobu buchwepheshe besimanje. We have dived into financial crimes and solutions thereof. We have also looked into various forms of financial flows, money laundering, in and into out of countries. Lezi ezinye zezincomo i-Interpol Africa Region ezosithumela ekomkhulu lamaphoyisa i-Interpol emhlabeni jikelele nebandakanya amazwe angu-193. Le ngqungquthela ebibanjelwe eKapa ibihanjelwe ngamaphoyisa amazwe ezifunda zase-Afrika ezingama-53.